Ukuba uNkulunkulu asefisele isibusiso noma asefisele isibusiso kubashadi abazoshada manje. Njengoba nibona ebuhleni lokushada kwala akuhlukene lokwasebuhleni. Manje asingakwenzi ke sengazathi lokho kamvaleli ngqo. Awukashembe konke. Ngoba kususwa lokho kade beyikho bafaka manje ezulwini. Kuba phakathi kwabo khona ube wahamba emhlabeni nalesi sono sokuyihlanganisa ubezokaba amuyabhaje njengangene ezulwini khona ufanele ungcolile ngoba zingcolisi. Kodwa ngegama lenkosi namhlanje ke sebehlanjululiwe sesusisona mntaya sebesolezwa uNkulunkulu sebenjani sebephelele sebebahle. Amen. Lokho engizokukhuluma ke noma ngikhuluma nabantu kodwa ke ngibacela bayivale ifoni basophefumulelana la etafuleni. Nale balokho ngiyi etafuleni nabantu abangayifakile. Ngiyavutha back. Ukaba ngiyasimnyana ubheka. Impela nje lento ibheke etafuleni. Esonde impela etafuleni. Balokho imntana. Dala baba ngahlali phansi. Bese ngicela ubaba omkhwenyana. Naye ezomfana. Athathe yakhe umuntu naye. Ayisondele. Ngibonga yona. Losi kufonela ngibonga yona igama la. Ngicela ke kube njalo nje. Abesengicela ke baba bakhuphe ngapha ngiyaqonda nini ngiyaqonda nini ngane yakhe umuntu okhona ngane yakhe izinto ngalokho ngisikhola lo lapha qala baba ukuze basuke kuleya ndawo. Umkhwenyana sibonga ubani? Hayi mfethu. Khuluma nale. Isithuni noma nesimungulu. Khuluma nje kahle njengami sizwane nje. Uplos. Lelo. Yabona ke lelo. Ngizocela ukubuza. Menziwa. Ngabe kuyimvume yakho yini namhlanje ukuthi le ndodakazi yakho ihlanganiswe noma ishadiswe noBlos? Yebo baba. Kuyimvume yakho? Yebo.
Komatala sibizo ukuthi sizofakaza thina sasishadisa. Osibusisi. Babundelo. Cela ukubuza baba ukuthi nawe imvume yakho amdlwengulanga ubhloko Biyela ukuthi lilokuze lishadise indodakazi yakhe ivumelene kahle uqinisele emehlo lami. Uqinisele. Ngeke besofakaza ukuthi usuthi hayi. Nangambele ngafuna intombazane ungegane kwami. Sebintombazane ngasemakoti. Sesifika sesofakaza akukho lokho nithi. Osebusise baba. Ake sengasuka-ke kumele ndayenze ishiye lezi boshwa zonke. Kodwa sezona iy'boshwa-ke sebekhululiwe ngoba sebegeze sasusa sona. Lalelani-ke bantwana ababili. Sazosondela lapha etafuleni. Namhlanje na-ke usuku olukhulu lolu. Lapho namhlanje na lisondezwa khona phambi kaNkulunkulu. Lisondezwa khona phambi kwezingilosi. Lisondezwa khona phambi kwehamende ingcwele egcwele la endlini. Ukuba ibe ofakazi ukuthi namhlanje na-ke niyaganana nina nobabili. Angithi bantu nonke le ndlini seningofakazi ukuthi lezi laba bantu ababili bayaganana namhlanje. Inkosi nibusise. Inkosi nibusise. Amen. Lapha-ke bantwana nina nobabili mhlambe kukhona into enake nayibona ngelinye ilanga le yokudlalisa amathini okuthiwa uMasigcozi. Awukho uMasigcozi kube nje ukuthi ngelinye ilanga uthi ngizwa senihlukene kanti sathandana saganene. Kodwa ngoba usuke lolu suku enilithandayo nina obalenzeka ithi qhubekani-ke kuze kusekugcineni. Ngibonga Nkosi. Amen. Seninabo abantwana angibuza nina-ke seceleni. Kodwa phela ukuthi bake abantu bonane bengakabiki abantwana. Abantwana bazokusona bazibusise kodwa-ke uma bengakafiki usuku lodinga suke kusonwana la kanjalo. Kodwa-ke namhlanje siyasusa lezo sono basebegezile. Kodwa banawo yini abantwana? Bangaki abantwana? Munye. Namhlanje na-ke bazokwenza isibusiso. So abantwana abahlambulukile. Ngoba sebebhesiwe. Hlambuluka kwabo sezohlambuluka nalowa mntwana abanaye. Naye angene ngaphansi kwesibusiso. Ngibonga Nkosi. Amen. Belingoni bantwana ngifuna ukuthi nihambe sengazathi nina nobabili lenezisono. Kwalonto phela isono lisenzile ukuba isihlanganise ningakahlanganiswa ngalolu suku. Kodwa-ke egameni lokuthi nina nobabili nifanele banibe ubaba nomama, umfazi nendoda. Egameni lenkosi yakithi ebuhleni unyazi phezulu. Kusukela namhlanje nasenimfazi nendoda aniselona isoka nentombi. Amen. Ngiyajabula mangizwa amen ngoba kuthi angikhulumi into engekho. Amen. Aniselona isoka nentombi kodwa seniyini senumfazi nendoda. Amen. Mase sihle sidubaka nomama siyasho phela kwa siyahlonipha. Engifuna ukuthi ngikusho ngakasondela etafuleni. Sisi ukuthi mhlambe kade inhloniphi lincane. Ningahloniphani ngesikhathi ningakahlanganiswa namhlanje. Sekufanele namhlanje sihloniphane nobabili. Hayi ukuthi uyahlonipha omunye ungamhloniphi omunye. Kungathi banye makoti ebuhlonipha umkhwenyana. Ngena bese dawo namfazi bayazihlonipha. Kuyahloniphana naye. Amen. Noma ngabe yona mkhwenyana ngesikhathi sokuthi uyafisa ukudala umfazi wesibili. Ngikhama ukuthi ukhama noShekhasi nje. Ukuthi wena mfazi nangu uShekhasi sengiqhamuka naye. Ngoba uvele usufisa ukuthi uganwe. Uhlala phansi na sivumelane. Manje leli sonto lakithi lidume ngokuthi lesithemba kulona isonto lesithembu.
Uphela ayilona la don't touch. Ngiyangizwa. Don't touch ke ikhona ring ama-ring mabawathengile nje azobusisa kodwa awasho ukuthi don't touch. Ama-ring uthi siyakhetshana engagement yokuthi simukelane sana uthando. Angikhulumi ngathi ngiphuma emxhasweni. Uma emxhasweni phela kakhulu ngoba umxhaso awuholosi njengenjingakhaya. Indlu kathayela amakhulu iyavuma kanti umxhaso awusizo lomkhulume kakhulu emxhasweni. Lalelani-ke bantwana. Ukuhloniphana, ngikhuluma ukuhloniphana njalo kafike encwadini nani. Khuluma ukuhloniphana ukuthi ukuhloniphana akungabi into yala endlini phakathi kwethu, phambi kwethu. Akube into nje sini nobabili. Akukho kunye futhi esikushumayelayo. Ngoba ubi uma abantu sebeganene bezwa kuthiwa sebefakana mangengqini. Kwenzeni? Futhi indoda eshaya umfazi njalo ayisile ekhaya. Amen. Niyangizwa makhosikazi. Amen. Nini nike nishawe nigana abantu abangasile emakhaya. Mangabe ukushawe nje. Indoda eshaya unkosikazi ayiphilile. Ngani ngoba leyo ndoda akayithi njengelinyanga indoda. Sengikhuluma namadoda. Manje awukhathi induku elanga nje noma uthatha isibhabu uyikhushuza wena. Owona nje sikhushuza inkosi. Uyikhushuza uyishaya. Yilo vami lesishumayela. Amen. Indoda asayizwa kahle nje. Awuthi yiyele. Niyabonani-ke bantwana? Sengifundele eduze manje. Ngifake nakuwena ukhona. Ngingesizo bona. Ngisacela ukuthi ningilaleliseke abantu bawethu nonke. Ngizofunda le ncwadi bashumayela. Amen. Nabathambile. Incwadi kaMathewu 19 verse 1 to 8. Incwadi kaMathewu 8. Ifundeka kanje. Kwathi uJesu seyeqedile la mazwi wesuka eGalile weza ezweni laseJudiya ngaphesheya kweJordani. Bamlandela abantu abaningi wabaphilisa lapho. Kweza kuye abaFarisi bemlinga bathi kuye, kuvunyelwe yini umuntu kuba alahle umkakhe ngamacala onke na? Waphendula wathi kubo, anifundanga yini kuthiwa owenza abantu eqaleni wabenza isilisa nesifazane. Wathi ngalokho umuntu uyamshiya uyise nonina abambelele kumkakhe, labo babili bayakuba inyamanye. Njalo abasebabili bayinyamanye. Lokhu uThixo akuhlanganisileyo makungahlukaniswa umuntu. Bathi kuye, uMose wayala ngani ukuba anikwe incwadi yokwahlukanisa alahlwe na? Wathi kubo, ngobulukhuni bezinhliziyo zenu uMose wanivumela ukulahla omkenu, kepha kwakungenjalo ekuqaleni. Amen. Amen. Angithi ngiyazilezo bashumayela. Amen. Lapha lamazwi afunbalana. Ngicabanga ukuthi amazwi alolu suku ngeke baphinde abantwana ababili bafundele lamazwi. Amen. Sebofundela nje ngoba kuthiwa bafundelwa belalele kufundwa, hayi bafundela bona. Aqala namhlanje ayathi
Lamazwi abantwana akangene endleleni zenu nasenhlizweni zenu niwalonde ngoba uma nike nawakhulunywa. Ngiyale laba abantu bangaphesheya. Bese ngiyangiza na. Uvamisile ukuba umfana abike athi manje lo malukazana wakho angale asukuma wakho mfana esethi ehene wazikhethela ngambele ngibona lento yakho le eza mfukeni lento yakho le ngambele ngibona lento yakho le owasilandela yona washiya intombi la ngakithi zikhona wawolanda lento sekusho nini njengoba ithi incwadi umuntu yoshiya uyise nonina abambelele kumkakhe nina nobabili anisenobabili aniseyona inyamane kodwa seni upende neplahanga mawufuna upende uqabula upende eplangweni wenze njani akanibukana mahe awupende ukuwela ukana yela manje famele zingokoni lezi emakhaleni asibona umuntu umayila lo yasineka simali kulungile uthi lekisi imali okay kulungile ke asingene emsebenzini waqasha khona umshumela ngakho la semphumeni baba kamakodos angikwazi ukuthatha isandla sengane yakho selibamba isandla sengane yakho ukuphosa beke sibeke ngqo esente eBhayibheli right nawe baba amkhwenyana ngizokufana ukujika ngalele baba ngoba sengathi lokho esikwenza lana difficult noma sifamba lesisandla sendoda isithuphe isithuphe kusebenziseka ambale ndaweni zethu ngiyabona ingwezwana la yilento ke le ebizwa ngokuthiwa kuhlanganisa sikhuluma isikhathi esiningi kodwa masingaka zibeke izandla ezandleni asikenzi lutho lo msebenzi wenziwa lana ke siwuphelelisa kanje ngalolu hlobo abasahaha kodwa khona abantu phela abashada umshado lwesizulu baqephuka injobo neyigwaba baya eshaya umnqewu kaze baphindeka ney'nhloko abavanga badlule kule ndawo yindaba le eshicilela ezulwini ukuthi baziwe laba bantu ukuthi bashadile. Ngiyajabula sengicela ukufundela amazwi ngoba ngiyabaleka niwezile kodwa amazwi afunde kule ncwadi qha nina nabantu lwezweni amazwi ezowafunda la angisajule ngathi yiyasha dedishi bazolalela bonke abantu kodwa ukuze babe ofakazi kodwa qonile nabantu ababili kufanele bavuka baze babe nenkinga sengiyaqala ukufunda ake ngehlisa le ngena nje icorona mangabe iyayidalile kodwa ake ngehlisa ukukhuluma njengoba nizophendula phambi kukaNkulunkulu ngomhla omkhulu owesabekayo ngosuku lukaHlula lapho izifihlakalo zezinhliziyo zenu ziyovezwa obaba. Ngiyaneluleka nina nobabili uma ekhona phakathi kwenu onesazelo sokuthi anifanele nina nobabili ukuba ihlanganiswe ngalo mshado. Akasisho singakanibeki phambi kukaNkulunkulu. Ngiphinde lencwadi nezwi uNkulunkulu ambusise. Ngokuba umshado okhona onisayo kubantu ababili uNkulunkulu akawemukeli. Ngegama lenkosi manje nasilindele impendulo kini nobabili. Verse 4.
impendulo yomshadelwa makathi uzolandela emva kwami ngebhuti khulume kakhulu beze bonke labantu abeyona yami yethu sobabili lethu sonke sendle Sephi impendulo yomshadelwa makathi ngeqiniso lami anginaso isazelo esibi ngale ntombazana engishada nayo Nkosi ubusise ngibuyela lapha ke kumakoti ya ngoba namazi manje yaqala makoti ya ngibuyela kumakoti yake manje lapha ke sengizothi-ke lami la makoti awunaso isazelo esibi ngalo myeni wakho ozoshada naye na uzophendula nawe futhi uthi-ke ngeqiniso lami anginaso isizathu esibi ngalo myeni wami ngizoshada naye ngokuvuma kwenhliziyo engenansolo nangothando olungakhuluniyo. Amen. Okwesibili-ke nakho uverse 10 umthetho awumvumeli awuvumi ukuba umuntu ahlukane nendoda yakhe engafile agane enye indoda. Ingakho ngijula kangaka udiphi kakhulu lo mbuzo lenkulu. Nawe ke ndoda awuvunyelwe emthethweni ukuba ulahle umfazi wakho uma engenzanga okubi nenye indoda. Are you with me? Angiphinde uzeka namadoda la endlela zini angiphindeke le ndawo ake ngiphinde le ndawo yombili nje. Okwesibili umthetho awuvumi ukuba umuntu ahlukane nendoda yakhe iphila ingafile agane enye indoda. Nawe ke ndoda awuvunyelwe emthethweni ukuba ulahle umfazi wakho uma engenzanga okubi nenye indoda. Impendulo yakho makoti sothini manje lalela emva kwami. Angiwugana sekhona enye indoda isekhona le Nkosi wemkhwenya nawe uzemva kwami angiye kumlahla abezwa abantu lo mfazi wami uma engenzanga ukubi nenye indoda. Amen. Inkosi imusisi. Ake nisuse izandla-ke manje sekwane sisiyakhuluma-ke nje. Ukhona yini phakathi kwenu ophikisa lamazwi ukuthi mhlambe njengoba ngikhuluma nje ngikonkozela mase nibabili bese niyazenza lezi zinto ekuthiwa ningazenzi. Uma mkhokheli wena umkhokheli womkhwenyana yini? Uma kwenzeka-ke esefika umkhwenyana esethi manje na mkhokheli sekufuna into ngebhethi eyothini wena yothi abahlale phansi nomakoti wakhe bakhuluma uma amakoti
usufikile engiyosinela endlini. Sengithemba yona ngizobaba ngosenzo. Siyakuxolela ngoba singabonanga ukuthi ukhishela ikhala endlini ngendlovu yangena. Kodwa ke asaze uzwe konke nobekufunda cha. Sekufundiwe ke kayalo ingane okungaphambene nokumthetho kaNkulunkulu yikho lokho esikwenza. Akusekhamba kumama athi hayi wena umama kaMkhwenya athi lento nje wayithathayo wena hayi akuyona lento le engangilindele ukuthi ikugane khona emnyama intombi nomngane wami ngangithi ukugane hayi la endlini noma uMkhwenya impela bayiflathela intombi yakho ubheka nje ngomflathela nomfana lo awuphendula amabolo ubheka ngena ngomzimba wakho nawe futhi you too nababona bafanelana amen bende nani neplan amen lalelani usuzile ke mama umphela wakhe efike ebusuku bese uthi hey umfumati manje sifike khona namalokishi sale malokishi Malashini kundala la. Tosa. Asangena tamze kubhala isithuphe. Asangena tsaya ntombi. Noma ufike usule. Ukuthi bakhona umkhokhe nabashumayo. Noma ngabe umkhwena ufike sewule bheka nomkhwena oqha. Awuthandani awukeniwe insika wena. Konakele sakho. Hayi, lekole. Anza kama na wangu. Maya fika la ngothele bisi. Ngenza kuphuma umsebenzi, ngenza kuphuma laphi ebithingi. Kodwa wena vuka embhedeni. Yabo nje ngibinganisela mntana. Khona laba abantu osisi laba abangabanga bafundele yini le maka bathindela bona. Maya fika nje mhlambe uthi bheke lapha etafuleni uMakhwenya esiyafika ni ebusuku. Isi la washumayela. Amen. Yafika ke umkhwenyana ebusuku. Usezokwenza Makhwenya ukuthi bheka lapha etafuleni. Uzoveza unyawo lapha embhedeni phansi kwamashini. Athi naku ukudla kombe unyawo etafuleni. Naku ukudla lapha etafuleni. Bomba unyawo. Kahle ntombi. Akudala lapha shema. Angeke usisi. Ngapho Kuti sewafuza ukuthi kwenza ndliwa mithi kwenduko la konke ngiyeke sayaqina konke ngiyeke ngibone abashumayela kakuphela amacala sengathi ethila ngaphandle kwathumasha mama bakomnya sengithe amaningi amacala abantu sebehlukana athi umkhwenyana lo mayelala uyangiflathela ubheka le masle kona manje bedle amaphini namadabula uyangiflathela ubheka le kabuka yini ibali lana inyama eyodwa akaflathelani abantu nifana nje Eta umuntu ozolala bhekele, uyabhekele sare ngayikho leyo. Amen. Angithi kukhuluma khona abashadikazi nje. Ifundise labo abashadile ukuthi uyaflathelwa hayi nesona. Manje nje ayaflathelana seninesona. Abaflathelana abantu mabeleni. Webu. Oyondiwa kumfazi. Amen. Oyondiwa uyagqokisa uthengela ama-cosmetics ukuze azethembe nehamba nabanye umakoti. Hayi ukuthi ngokusuke enzela abanye ovuka, enzela abanye omkoli unga kamnandi. Hawu, na ukhipha ngamabombi uyikhole nje phambi kwakho. Ayi, iyashisa mama shisa. Uyishayele. Hayi musibuke emnyango buka mdeni. Angithi uthengele umuntu omthandayo. Athandayo. Uyikhole uzenze yonke into. Sengifike ngidini. Kodwa la nginamathele khona kakhulu. Anifanele ukuba
indaba yenu yasekamereni yaziwe nayingane ikhona sazozala abantwana isibusiso senu okay isibusiso sabo engizobanika sona njengamanje phakathi bangazala amawele 2 zibe usizo ukusheshiva bajabule ubaba kodwa bayashumbula abantu bakanje baphuma njalo kodwa ke 2 angidinye khona ukuze nifike kusabele 2 ngamasuku amane sendinosebenile la sinani uthini ngoba ngiyitshona ngikuthele ngamasuku ufuneka hayi yabo ngicela nonke okay sokuthi balapho soko ukuthi sibone ukuthi beyithengile umkhwenyana nanso angithi intombi nanso ahlukana nayo wapha ndikuyilethele kodwa ninanso bento ungayazi emzini nam namhlanje ndiyaqala njenganam uqala ukuyifaka yethu kanti uzoba Sengithandaza ngibanike isibusiso esivele enkosini enkulu yazezulu kule ntamba. uNkulunkulu babathi komhle wakithi ebuhleni bamanazarene yazezulu. Laba bantwana benkosini amandla shembengcwele sebelithethile icala. Siyacela uNkulunkulu uba shembengcwele ubaphe inhlanhla lesibusiso sokubathixo nokhanya. Ekugcinaneni kwabo kusamandla baze bagudelane engekho kusamakhosi uphumule omunye nongekho la olahle omunye. Kodwa shembe baba izilapho inkosi libe lona inkosi namandla eliqili kwaba amaqili. Ngoba amaqili asazoqhamuka ihlakaza lento yabo enhle kepha shembe kube khona ke izwi lakhe eliqili phezulu kwabo bakwazi ukuba amaqili. Ehlisa ke shembe ifumo yakho ingcwele umndeni wakho ingcwele bembathise ngothando nangentokozo nangokudumo lapho lasezulwini. Izingilosi zonke zibahatha silindele izingane balale bebabili bavuke sebebathathu ngegama elihle lenkosi enkulu Shambo imboni ngazibona phakathi. Amen. Inkosi ingusisi. Baba Maria. Usikhathe esinzima lesinisihle kakhulu ke manje. Kwena ifoni ake nithuse manje.
uNkulunkulu egameni lakhe lihle nelingcwele leshembo nothando nyazi wezulu usisakela izindandatho kusamakhosi umuntu eyibheka isemnweni wakhe bese kuvuka uthando olukhulu ngomyeni wakhe nomyeni athi mayibheka umyeni wakhe kuvuka uthando olukhulu ngonkosikazi wakhe ke shembe baba inhlanhla nezibusiso lehlele phezulu kwabo amandla nobukhosi basezulwini manje kube phakade amen awenze njalo uNkulunkulu lama golide namasiliva weba hawo bathi phim bheka ngibona unwaye nje yabona nje orang yang suka kan? Ya. Aku yang gila masih sedih kan? Tidak, umis. Ya. Aku sudah nama berkati coba. Oh, mana boleh orang? Ada. Sahlanya tuba ngaze ngijuluke kanje. Hayi. Uthanda abazalwane. Hawu ngizalwane. Uyangiyeke mina ebhenjini Dube. Ya. Sono là. Il foglio di lega mangia grande. Non è fa. Sandela. Non ha la tua. Ragazzi, mi fai per me. Ecco. Non mi casci. Una bella. Siyabonga ngoba isikhathi esone sethu sodwa asifike la ekutheni siyabonga. Amen. uNkulunkulu anibusise nonke. Amen. Nami phela uNkulunkulu angibusise. Amen. Athi simnandi njalo nje. Sithi kumnandi kuba lapha. Nice to be here. Of se aperta. Aqui, agora esse nego vai assim, cara. Kunendabudla la esilethile kaMkhwenyana bese kuba sihlabise nomkhongi omkhulu ngicela simele lapha asiqhubeke nje umkhwenyana mase kulelise ngalokubona usuke sefana nomphwebo uyangena bakulezimo Kamkhwenyana le kamkhulu ukuthula nje kodwa abasekhaya ingathi noma ngilwe kakhulu ukuthi nidle
Cela ninginikeze nje ithuba kancane elincanyana. Ukuthula nje okulethwa abakabiyela la ekhaya. Bamukela umkhwenyana, bamnikeza indlakudla okuyinansi indlakudla yakhe ukuthi umkhwenyana la ekhaya usefana nengane yala ekhaya. Sebethi-ke ayike ngoba bacwala umkhwenyana ke sebethi ayike nansi nendlakudla kamkhongo ngoba kuvamise ukuthi kuhambe kufanana. Sesobadedela ke bahambe ukuzibulala lezi imbuzi ukuze bakwazi ukumthela ngenyongo babuye basithele ngenyongo baqeda. Yebo inyongo futhi bayazi ngoba eyamkhwenyana izofuthwa njengoba beyikhombile nje eyamkhwenyana nansi ezoza kumkhongo omkhulu nansi zizofuthwa ifakwe kumkhwenyana. Ayike bafowethu singalibazisani hlale phezulu komsebenzi.